Ithuba lokuthi ngikhulume, yazi. Uvika ngokuthi uthi angikunikeze ithuba lokuthi ngikhulume, ubukade useduze kwami, ukushilo kwaze kwaphinda kwabuzwa kwathiwa awum-understandi yena noma ene uthi u-delusional, waphinda wathi no, u-delusional, uyahlanya lo manje. Yes, mina ene because No, asithathe ngokuthi uhlanye. Why kuzodinga uhlanye edineni? Why udinga uhlanye Okay, edineni? it's fine, uhlanya mani ngaye edineni. Yes, ngeke-ke lihlanye. So ngithi-ke Lifike lazala izingane, usu-right ngoba selikuzalela izingane. Wazibona ukuthi so-right ngoba soyithola into oyifuna, ngoba lalivele lizele ukuzozala. Yeke-ke-ke kuhlanya-ke, lihlanyeke manje. Ukungidelela umuntu azongitshela ukuthi ngi-delusional. Uma usaziningi into esizinyathela ngezinyawo engingazikhulumi, engingekho right ngazo, engizibekezelele nazo, engizibekezelele namakhosikazi akhe.